Kulamadoda khathesi bahlezi so izitha zikamlimi, bayanatha utshwala, bayakhombisa, baqamba amanga, babhema igwayi, batshaya abafazi. Kulabafazi khathesi izitha zikamlimi, bahlezi ezindlini phezu kwamasofa, kodwa ulaka lukamlimi lukuhlalele. So leli lizwe esikulo, umhlaba lo lezulu esilibonayo, kugciniwe, kugcinelwe umlilo, kuza kutsha konke kubhidlike ngenxa yolaka lukaThixo ngezitha zakhe ezisemhlabeni la. Ngoba sihlobo sami, ungafa kuyisitha, lalela ngikutshele, uye esihogweni straight. Bruru, lalela, isihogo siyatshisa, kulomlilo phakathi. Khangela isikhathi ukuthi isikhathi bani. Angitsho ewatshini yesandla, ngitsho ewatshini engumbhalo. Yilo lona leli thuba lanamhlanje, awungeke ube khona kusasa. Mhlawumbe uyashona namhla ebusuku, umphefumulo wakho uphume emzimbeni, mhlawumbe impalampala ikhale khathesi. Amabala lapha nalapha, lalela sihlobo sami, musa ukuthi inkonzo ngeyaba ngasindiswanga. Lalela nawe, ngeyakho, igazi likaJesu likulungele.